KaMazibuko ngizelana ngoba bengafuni ukuthi ngoba nakho mhlambe siyahlukana bese siphenduka inkukhu nembala, ngoba leyo iyona ndlela engiphile ngayo isikhathi eside emva kokushowa unkosikazi wami. Ngizokwenza kangcono. Ngiyathembisa. Yazi sonke lesi sikhathi njengoba ngingasenayo umuntu engizwana naye, ngizinikeza isikhathi sokuthi ngimfunde umuntu wesifazane ukuthi kahle hle ufunani, ubani yena, yini ayithandayo. And ngibonile ukuthi nina anibona abantu abathanda ukuba kwi-relationship e-right, i-relationship e-healthy. Uyabona nje, njengawo uyathanda ukuba kwi-relationship engekho right ebese uhalela ukuba kule relationship e-right. Uyisigqila seyinhlungu nomfundo, uyabuthanda ubuhlungu. Xolisi, mangabe ngimubi kangako, indaba pho interested kumina? Ngoba ngiya bengikuthanda nomfundo, okay? Ngikuthembisa. Ngizoshintsha. Ngizokwenza kangcono. Ngizoyiqamba amanga, ngizosinika i-chance. Ngizoba umuntu ongcono, ngiyathembisa. Futhi yabona lento uma uthi mayelana no-boy boy. Mina ngizozama konke okusemandleni ami.